uyizwa nje uyizwa ukuthi amadimoni lawo. Yabona manje ningenwe la madimoni kaMaskandi, aningenile aMaskandi amadimoni lawo. Obufebe obuphezulu kabi. Anti kwamadlozi anibona ilithoko yanifuna ihlabela ithongo. Manje anifaka la ngoMaskandi ke manje ke. Nivule nithe mbom. Sizwa ngani? Uye emanyaleni ulalela uMaskandi ukholwa. Abanye beni baze bamsebeba benza icover uyawe enjoya. Mina ngathi ubani ocula uMaskandi bathi khona esisebenza nawe exhomela wathi angazi usicebe ufile ngithi yini leyo nto kuthiwa ngibedumile lapho ngithi uxhome ilento yini lento profile rest in peace ngithi mina yini le kuthiwa hayi usicebe ngithi wenze njani lo kodwa noma ngibalekela isono ngisibalela ngempela. Umfangeli uSibo Sikhakhane loyo eThekwini Chapel isonto inkonzo esinokuyibona phana online ekhuluma ke ngentshumayelo efundisa ngoNkulunkulu ubukhulu kaNkulunkulu ukusindiswa nokujula kwensindiso. Siyamazi laphana ke uma enza lama video wakhe uthena ushaya enyameni akadlali. Unfortunately silokho aqala nje umfangeli uSikhakhane iyona ndlela ekhuluma ngayo ayakhuluma nje ahlipheza kuneze igaba nje lapho kwakwamele ahoxisa amagama ngoba engazwakala kahle khona. Nalapha ke obekhuluma ke ethi yena uMaskandi ke akumelanga umzalwane athwale esele uMaskandi enjoya azafake necover yakhona ukuthi uphume icover yomculo thizeni lo mculo lo unobusathana akufanelanga abazalwane bawujwayele ngoba bazongena kusathana beze izinto because usathana badonsela khona kancane usho njalo ngiyakuzwa ke kuningi nginakho ukukhuluma ke indaba yami ke iqala ke ukuba lapha uma ethi oyezwa nje kuthiwa khona oshonile uMaskandi okuthiwa uSicebi ngoba lapho ukuthi yena umvangeli ke ube insensitive akakhombisanga ukuzwelana nomndeni olahlekelwe kusabhulwayo le ndaba ukuthi khulunywa ngoSicebi online kusemagcwama lokuphathwa igama lakhe umndeni akuzisisi kahle lokuthi ingane yabo isawathe yazama ukuthi iphumule nina nedoza ladonsisana. Ngiunderstand ukuthi umfangeli uSikhakhane mhlawumbe bengaqondile ukukhuluma lento but kubuka ini indaba kaMaskandi the way usuduma khona the way abazalwane asebeqala ukuthanda bawulandela khona maybe une concern but indlela addressa ngayo it is not the right way. Awazi ukukhuluma ngokudlula komuntu emhlabeni ohluhlose kangaka umndeni namanje usakhala usekhotha amanxeba awakaphuli usesemanzi phansi basanda kumfihla akakalungi lutho nje basazama ukuthi bayohlanza inani bese ukhuluma nje ngathi ukhuluma nje ngento nje ekade ingasho lutho vele nje ukuthi yini lento yini lo ifaki uyabona nje lo nkulumo leyo yiyo ke nje inkinga ke ngalamabandla nangabantu ke abakhuluma nje behlephezi. uMaskandi umculo ofana nayo yonke imculo unankinga na umculo wegospel unama challenges akhona kunamaculo abantu abakholwa kwigospel abangawazisisi ukuthi yena achaza nahamba kanjani. So uma benimuze ukukhuluma ngoMaskandi ngaze lentshethe mhlawumbe ugospel iperfect yonke ayikho perfect kunegospel bona abangayifuni bebesindisiwe njengegospel ecula uKheli Khumalo nabanye abaculi abangeyona ke abaculi bakhona ingoma zabo bathi aziba represent so kuningi okwenzakalayo but mina ngithanda usihloniphe lapha kumndeni ke wakaDlamini ke kulezi inhlungu kulokhu usadlula kuzo lokhu khunjuzwa usuku nosuku vela something usuku nosuku kunenhlamba usuku nosuku sekukhona lesoso usuku nosuku sekuvela okunye so it becomes too much umndeni ugcina ngasakwazi ukukhopha ezweni le social media ke ayikho kavente efihle yonke ihlala obala yonke iyavezwa abasalisaba bathi hlala sebekhuluma nanoma ngani nanoma ngayiphi into nanoma ngasiphi isikhathi sebeyakuveza nje njengoba kunjalo kodwa ke amagama ke umvangeli lapha alumelile nje kakhulu alumelile elawabheka athola nendlela ukuthi awabeke kahle ke maybe ke mengawahoxisa futhi ngaba into enhle leyo because akhuluma kahle njengeman of God umuntu okhuluma izwi kaNkulunkulu odlulisa umyalezo okuphilisa abantu is not the right way of doing things. If I take uMaskandi ngendlela atheka ngayo lokho okwakhe uyazi ukuthi waye atheka uMaskandi
but lapho mina engihlukana khona na ngombona indlela akhuluma ngayo ibhekise emndeni wakwaDlamini because uSicebo phela wakwaDlamini unabafowabo unodadewabo abazali nengoduso inkosikazi nezingane so akwehli kahle mekhuluma kanjalo engathi ulimi lapha online singaliqoqa futhi yes siyaziwa ukuthi na sikhuluma sihlephize kodwa ke engathi singahlonipha ke imndeni njengoba nje ikhona ke ngamalungu awo ke so ibeka lapho ke ivideo bakhulumile nabanye abantu abaningi lapha ke ku TikTok isazo trenda ke le video njengoba nami ngikhuluma ngayo bakhona basazoyifaka ke bese ithatha isikhathi ke niyazi lapha ke South Africa into mega trenda nje kanye ethathwa oyedwa wayifaka khona isuke isisukile ke nisale kahle.